kube khona umshobodeli wakamasho mase kuba khona umshobodeli rap dude owasenkombose wena bafu Nando yambamba lo Winanda FM ya ngimphethe uyena ukapteni wakwamashu ke loyo lo wasenanda malume yambona yena ya ngimphethe kakhulu mfowethu naye Impetha bafu awuzama ukuthi ufike ngalana hey maningi ama hip hop shows ngala yabo nje kuyinamhlanje kunama battles alapha ne bet center mfethu angathi yanqamuka ke manje sure bullet mfethu okay usanami siya ngathi mfethu ngempela ungasazisa uma uzofika maningi ama shows ngala bafu Angathi network inkinga. Nje abantu bangena kakhulu manje la. Ngathi network inkinga.